Sanibonani wengane zakwethu. Ngithake nginitshene nje indaba engayibuzanga. Ake nginiqinele nje nami namhlanje. Ke nginitshene nje, ke nginiphaphele nje. Hawu. Kade babephapha abantu. Nami ake nginiphaphele nje. Ke ngiphaphe nje. Uyabo. Bafowethu. Emhlabeni. Baningi abantu basemhlabeni. Baningi abantu basemhlabeni. Njengoba abantu bebaningi kanje emhlabeni, khona zonke inhlobo zabantu ongayicabanga ekhona la emhlabeni. Qaphela unyawo lakho la ogxoba khona. Angiphinde futhi baba. Qaphela unyawo lwakho la olugxoba khona. Baningi abantu emhlabeni. Kunamathuna, kunabantu abahamba emhlabeni ngenxa yokungaqapheli. Emhlabeni kunabantu nje, umuntu nje wathi ezalwa wayinikwa umsebenzi wakhe kumele awenze emhlabeni. Miningi imisebenzi basela emhlabeni, safika siphethe imisebenzi yethu ezoyenza emhlabeni. Umuntu nomuntu uzela inhloso. Zibuza umbuzo ukuthi abenze bobubi emhlabeni uma ngaba bezile ukuzokwenza okubi, yini bengafi bephele? Bahlaleleni abantu la emhlabeni ababulala abantu? Bahlaleleni abantu emhlabeni abahlukumeza abantu? Bahlaleleni abantu abakhalisa abantu? Ingoba baba bezosebenza imisebenzi iyiphiwo zabo. Wena ungayitshela ukuthi umuntu uma yenza okubi uzojeza, mhlawumbe aphile kabuhlungu, alale engadlile, kodwa uyambona umuntu wenza okubi, kodwa futhi uyambona nje uhamba ngemonto enhle, akana stress, ingoba uyayiholela into ayizele emhlabeni. Bafowethu, qaphela unyawo lakho la ugxoba khona. Emhlabeni kunabantu abade abafikela nje ukuzobhidliza imishado yabantu. Emhlabeni kunabantu abafikela ukuzosebenza ukuthi belalela amakhosikazi abantu. Emhlabeni kunabantu abadalelwa nje ukuthi befike emhlabeni bezokhalisa nje abantu, bezohlumeza nje abantu emhlabeni. Kunabantu abafikela ukuzobulala abantu emhlabeni. Engicela ukuthi ukwenze musa ukuthemba umuntu. Ngoba akekho umuntu othi mayefika empilweni yakho athi mina njengoba ngise empilweni yakho ngizokubulala. Mina njengoba ngise eduze kwakho ngizokuphilisa kabuhlungu. Mina njengoba ngise eduze kwakho kahle kahle ngizokuvimba impumelelo yakho ukuthi ngayiphambili. Wonke umuntu ufika empilweni yakho ezokusiza. Wonke umuntu ufika empilweni yakho emuhle. Umbona kanjani? Wazi kanjani ukuthi lo muntu uze kahle noma uze kabi ukuthi ungamthembi? Ungalinge nje uthemba umuntu empilweni, ngoba wathemba umuntu empilweni ila ozohamba khona. Baningi abantu ababelungile emhlabeni abafa ngenxa yokuthemba abantu. Abadestroyeka ngenxa yokuthemba umuntu. Ukube abangani sasingenabo, kungabe izitha zethu ayizazi imfihlo zethu. Kuze isitha sakho sazi imfihlo yakho ingenxa yomngani wakho. Lo muntu oseduze kwakho yena muntu kanye yokusha. Uyazi umuntu engimthandayo, ngiyangimthande futhi ngiyamxolela mina umuntu osuke ivezile empilweni yami ukuthi lo muntu akangifuni noma ngihlangana naye ushintsha indlela. Ngiyamthanda lo muntu. Lo muntu ngeke angenze into embi ngoba uyakwazi ukuthi angikhombise ukuthi akangithandi. Kuyingozi ukuthi umuntu engakuthandi bese kufihlela, bese hleke veze lo mhlathi. Kunzima, kubuhlungu, akwemukeleki. Ngifisa ukunitshela lokhu bafowethu. Umuntu emhlabeni unonembeza. Unembeza ngufanisa njengento eyibhola engenambobo ndawo. Uma uzofica imicabango yokwenza okubi, unembeza usuke ungenayo imbobo yokuyivumela lonto le ukuthi uyenze. Ingakho unembeza wakho uthi no. Bese wena uyawubhoboza unembeza wakho. Uyawutshela ukuthi cha ngiyayenza lento. Ngesikhathi uthi wena ngiyayenza lento, unembeza uyaqhakezeka. Uvule kumfanto. Uyavuma ukuthi uyenze. Kodwa bese lokhu usho ukuthi mina bengingafuni.
kodwa bese uvuma bese uvule kumfana. Uma ngabe usunomfanto unembeza wakho, ayisekho into unembeza yobuye uphise ngayo. Ingakho mangabe wena wajola uganile wakuphikisa unembeza wakho ukuthi ungayenzi lona, wajola wena waqhekezeka, sokulula ukuthi uhlezi ukwenza lokho, uhlezi ujola. Unembeza kunje ngisho into ungasafuna ukuyenza, uvela uvume nje hayi uyenza ku right. Ayithi wena wanqabela from the day one ku right yenza. Yabo, ngizama ukuthi ke nina ensenonembeza abaphelele, wena osakwazi ukuyikhuza uma ukuthi thatha isibhamu yoshaya umuntu, wena osakwazi ukuyikhuza uma ukuthi jola kodwa uwazi kahle ukuthi unendoda straight kuwena, wena osakwazi ukuyikhuza ukuthi ungayenzi intembi, ungayenzi ngoba uma ngabe uke wayenza usubulela unembeza usuyohlezi ukwenza ukuthi uma ngabe nje uke wenza intembi empilweni kumuntu uyohlezi uyenza leyo nto leyo nje, usohlezi uyenza kubantu ohlangana naye. Ngisho usungasathandi ingoba unembeza wakho wenze njani wawuphikisa. Wena okwa usakwazi ukwehlula unembeza wakho, lento ekukhuzayo osakwazi ukuyihlula uyivumela, osakwazi ukuvumela unembeza wakho, ubusisiwe ngoba angeke uzukwenza okubi. Uma ngabe wabulala umuntu oqala sokulula ukuthi umbulale wesibili. Zibuza ukuthi kunzima yini enganzima into osake wayenza. Yabo, ngizama ukusho ke bafowethu ukuthi asiqapheleni singabaphikisa onembeza bethu. Okugcina njengoba bafowethu empilweni singafani, khona abantu empilweni abadonsa kanzima. Ungathatha umzima bakho uyitshela ukuthi uyophila lobo mzima kuze kube ngunaphakade. Ukubona mawudukelwe into endlini uyafuna, mhlawumbe ke sithi udukelwe imali endlini uyafuna, thulula ngisho amacansi akade ahlala senentuli thintithe ku ubuwazi kahle kamhlophe ukuthi akazi ufikela azowathintela amacansi uthulule yonke indawo, kanti into oyifunayo lapha kwetafula. Uyazi ukuthi le mali kade uyifuna endlini osuyithola lapha kwetafula, noma uthi ubuye uthenga ngayo utshwala uyidakwe kodwa ngeke usakwenza lo ngoba usubuzwile ipain yokuyicinga. Isizathu ngokubuka kwami njengoba ubona ukuthi empilweni awukafiki empumelelweni, usayifuna impumelelo, sadayisa amatamati wayeke ngalungi, hamba uyosebenza uyeke, thawu incane imali phuma, uthi kanti yini izinto engahlangana. Into eyifunayo isobala kuukuthi idalwa zakini noNkulunkulu wakini, uNkulunkulu wakho noNkulunkulu wakho wenzela ukuthi uma usuyithola impumelelo ungayixhaphazi, ucabanga ubunzima obuhambile usayifuna. Ngiyabonga.